Ucamagu ninjani? Umakhosi Mkhize okhulumayo. Ngicela ukukhuluma namhlanje ngomyeko wesangoma. Umyeko lo wenwele, umyeko wesangoma. Lo olukwa umuntu mesezophothula, mesezohlaba inkomo yomngoma. Uthi umyeko bazalwane awuthengwa emakethe. Isizathu sokuthi ungathengwa emakethe ingoba unwele nonwele lesangoma luchaza amandla esangoma. Umuntu mesuka ethunyelwa kaGobela, njengoba ungayikhetheli ukuthi uthwasa kephi, uyakhethelwa abantu bakini ukuthi uzohamba uyothwasa kephi. Lo muntu asuke bemkhethile ukuthi uzokukhulisa noma uzokuthwasisa. Abanye-ke bahamba ngoba bayolanda ishoba kuphela lapho abaya khona. Kodwa mowuyisangoma noma unobungoma noma ngathi uyolanda ishoba kuphela, umyeko uyawulukwa. Umyeko kodwa ulukwa uGobela. Futhi umyeko awuvele nje ulukwe nje ikhanda, uvele ulukwe nje. Umyeko kusuke uchaza, yabo igqoko lezi ama-graduates ayigqokayo ase-university. Mowuyisangoma isona sigqoko sakho leso. Leso sigqoko siyahlatshelwa. Ukuthi sihlatshelwa ini ey'ngaki okwakho-ke wena thwasana lokho. Akusikhona futhi kokuthi ubone lo uGobela ukuthi uhlaba ini. Okwakho isizathu esidala ukuthi ungathengwa futhi emakethe umyeko ukuthi unwele nonwele uGobela kukhona into ayenzayo, uyakhuluma, kukhona ukukhuluma akukhulumayo. Ngalesikhathi ekwenze kuphotha lo myeko, yikho ungeke uzuphothwe inoma ubani, yikho ungeke uphothwe inoma isiphi isangoma. Uphothwa isangoma abantu bakini abadala abakuyise kusona, abakudirecte kusona, ngoba bayazi ukuthi sinalawo mandla ekufanele awadlulisele kuwena. Niyangizwa ngithini? Kunalawo mandla ekufanele ukuthi siwadlulisele kuwena, uGobela awadlulisele kuwena. Ngoba esuke kuphotha lo myeko kuney'tephu ey'landelayo ukuthi lo usefanele umyeko. Kukhona lokhu akwenzayo, akukhulumayo, khona akuphahlayo. Uyasho ukuthi umntwana wami ngifuna kwenzeke 1, 2, 3, 4, 5 nayo isihlahla sakhe somnyezane sesiyamthwalisa manje 1, 2, 3. Ngifuna mefika ekhaya kwenzeke 1, 2, 3, 4. Manje mezosuka uhamba uyothenga, lo muntu esuke ulukile usuke ekwazini wena ukuthi wakabani, usukazana ukuthi ukhuluma namaphi amadlozi, uthini kuwona, uthini, bavumelana ngani. So umyeko awuthengwa, usungawuthenga owesibili, owesithathu mhlambe, kodwa lo wokuqala, lo suke uzophuma ngawo uhlabela inkomo, noma lo angazi izangoma zenza ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukene, kodwa nje lo suke uzophuma ngawo isigcawu ulukwa uGobela wakho. Hhayi futhi ukuthi uGobela acela abantu abaluka kahle. Akubalulekile noma ngakuluka ube mahliphihliphi. Okusuke kuyinqobo ukuthi uyena ofaka isandla sakhe lapho, uyena okukhulisayo. Angithi mekuthiwa amadlozi akho kade ekhethe yena ukuthi uyena ozokukhulisa, uyena-ke kufanele umsebenzi wakhe lo ukuthi akwenze. Uyakhulekela ngalesikhathi ekwenza, uze uyaqeda, akathuli emlonyeni noma ngingathiwa akavulelanga-ke ngenhliziyo uyakhuluma, uthetha nedlozi nobabili. Khona lokho enikwenzayo nina noba uthu umyeko wesangoma ulukwa uGobela. Futhi mekuzoluka umyeko kunezinto ezenziwayo, awuvele nje usuke ugxunyekwe ekhanda nje umyeko wesangoma, awuvele nje usuke ugxunyelwe ekhanda. Futhi
kuney'ndawo ekuqalwa kuzona kuphunywe kuhanjwe ngoba yini umyeko wesangoma. Umyeko wesangoma, umyeko wesangoma usho ukuthi lo muntu usedlulile ebuthwaseni. Noma kungathiwa akaka ngobuluko kwami sekusondela iy'nsuku. Lokho kusuke sekusho ukuthi lo isangoma. Kunomehluko-ke phakathi kwesangoma nomdabu. Isangoma, umyeko wesangoma awuthengwa bakithi emakethe ngoba kukhona la mandla ongeke uze uwathole kade ufanele uwathole kugobela wakho. Yebo, ngihlezi ngisho ukuthi ugobela yena uNkulunkulu. Kodwa abantu bakini mebekukhipha bethi hamba uyokhula laphayana. Bayazi ukuthi kunokhiya abakhona kulowa muzi. Kunokhiya abakhona kulowa muntu. Nine kade ningafikile khona. Noma yena lo muntu asedlule phambili bamnikeza. Fanele lokho akudlulisele uithwasana. Uzokudlulisela kanjani? Uzokudlulisela kanjani? Kufanele ukuthi aluke nomyeko. Athethe nedlozi. Akutshela ukuthi sifuna 1 2 3 sesihambe sahamba saze safika la. Futhi isikhathi sokuthi sekufanele kufake umyeko akusho yena ugobela lo ukuthi hayi manje sekufanele ukuthi ufake umyeko ya wena sasane kufanele bafike kuwena ngezibonakalizo noma bafike uhleli ukuthi hayi wena sekufanele ukuthi ufake umyeko ngoba sekushaya isikhathi sokuthi uhambe ekhaya uyosebenza uvulela abantu noma wenzeni lokho ophiwe kona lokho kwakho osuke kini uvela uphiwe kona abantu bakini ababekwenza. Bazalwane uma kusimkhize lokhulumayo ngiyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yami ongakazi usubscribe kuyona. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anibusise emakhaya. Ngiyacela ukuthi uJehova ahlale nani kakhulukazi kulaba abaphiwe isiphiwo noma isani noma esokulapha noma esokuprofetha noma isani lophiwe nje isiphiwo. Ngicela ukuthi uNkulunkulu amsikelele amkhusele nalaba ababone ngaze sikumnyama kakhulu. Mowazi wena ukuthi lokho kwakuphiwe. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akukhusele futhi ungalahli ithemba.